ukhona umoya ongcwele, umoya weqiniso uyazulisa yonke imisindo enhlizweni yami. ingakuphelele mvuselele umsindo uthule empilweni yakho, uthule umsindo ekhaya lakho, uthule umsindo empilweni yakho uqobo, uthule umsindo emsebenzini wakho, uthule umsindo engqondweni yakho, uthule umsindo ey'nganeni zakho, uthule umsindo kuyo yonke into edala isiphithiphithi ne-disorder empilweni yakho. ukhona ngalondlela ngihlazuluke bafethu ngikhupha amazwi nodede lonke manihlabelela leli culo. sonke ngaphambi izicelo uNkulunkulu ize ngaphambili. Cela leli uNkulunkulu enhlizweni yakho. Khona i-order umoya ongcwele azosetha empilweni yakho namhlanje. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Thank you Holy Spirit. Sivala amehlo sonke sivule inhliziyo sizothandaza. Uyathulisa Uyazulisa yonke imisindo enhlizweni yami. Uyathulisa Uyazulisa yonke imisindo enhlizweni udonsa umlomo namhlanje udonsela umyeni wakho ufuna ukhuluma mfo. Vele uqhubele likhulu ngaphakathi. Ithi uyathulisa yonke imisindo enhlizweni yami. noma indoda. Khona amadoda anjalo angakwazi ukukhuluma makwenzeka iphutha evele idonsa umlomo. Kodwa umuntu ohamba leli thende evuka leli culo lithi
likajesu weqini uyathulisa Siyatandaza kule ndawo ukuthi uNkulunkulu wethu oyikhona wonke amadoda abephezulu akashula egameni likaJesu waseNazaretha iyavula amazulu avaleki iyavala ulwandle namaphashi kaSathane iyavala ukhathi egameni likaJesu. We thank you, Father, as I pray right now. I destroy all the strongholds. I put down all the plans of the enemy in the name of Jesus Christ. Uvuka nje mfana saza kunikeza ubufakazi. Lensizwa lezothandaza lapha yamazi fana wala ngenzansi. Uyafunda lapha ngaphesheya. Kulezi nyanga nalenyanga nje edlulile ayengenyanga. La island uNkulunkulu bizithumela umfana waphuma esikoleni wayokhuleka komunye umuzi umuntu esefile la abantu abamdumisa uNkulunkulu bafuna ukudumisa imkhuba ihesi sime eminyanga izolanda isidumbu wangena lo mfana lo ethandaza la wathandaza phezulu komuntu wavuka waphefumula ihesi yabuyela emuva this one hayi lo mfana uNkulunkulu ngoma ezothambisa izinto ebezinamandla uThoba sebefikile abantu noVaselina bafika abantu nezinto abazethembile bezozama isidumbu asazi savuka uNkulunkulu wasivusa ngomntwana omncane ofunda isikole ihesi yabuyela emuva abamakhaza abashwela amen. zange sikubone lokho efaka iuniform neshirt lakhe limhlophe uniform yesikole kwabuyela ihatchback kwavuka amandla leyo nto zange niyazi ngoba izinto ezenziwa uNkulunkulu zifihlwa underground nabenzelwe abafakazi ngezinto abazenzelwe uNkulunkulu basengathi abenzelwanga lutho kodwa abantu abenzelwe uNkulunkulu basemhlabeni ngoba amasonto akhonza abantu bomhlaba ethwala kangaka ingoba abantu bomhlaba bafakaza ngezinto ezenziwe abantu beyithathe bezenze ngathi zenziwe yibo nezinto bahambe bephakama ngazo beveza zona bese kudonseka abantu kodwa uNkulunkulu ngoba akancenge ekhaya akancengela ukuthi usebenza ngento ezibuthakathaka nje abantu abancane kangaka uzombona kusaze egqoke uniform esikoleni kodwa ucabanga ukuthi uNkulunkulu khona lapho kunento enamandla angayenza ihesi yabuyela emuva lo mntwana waqhubeka waphila ekhaya emndenini wakhe la endaweni yethu eIreland abantu base-Ireland nje bakubokwa lo mntwana lo fanele ngabe baba la ethendeni kodwa babibikhola futhi uzothola bayayisontela bayiqhubekela nezinye izinto abayikholwayo kodwa amandla kaNkulunkulu abuyisela ihesi emuva kwaphila umuntu abanendaba nawo Shalom Jesizana. Akabonga uJesu ophilayo. Amen. Ashalele umfundisi zandile. Ngiyambingelela ubaba umfundisi uHlongwane the man of God. Ngikhere yale mvuselelo naleli bandla egameni elihle lenkosi emakhosi.
uJesu Kristu. Ngiyambingelela. Amen. Ngibingelela bonke okhokho nomkhulu sababingelela nezibuko zabo. No baba no mama. No baba no mama ney'nsizwa ney'ntombi. Nabantwana abancane bonke oTipot noTeaspoon abaseyiswini uma bekhona sebabingelela ngegama likaJesu. Amen. Praise the Lord. Amen. Ake ngithathe leli thuba ukubonga uNkulunkulu ukuthi kule weekend enze ngaba ingxenye lemvuselelo usisizile wabanathi kulezi inkonzo. Praise God. Amen. Futhi selokhu yaqala lemvuselelo ube khona uNkulunkulu ukhona kulezi inkonzo iyoze yophethwa lezi inkonzo ekhona. Njengokusithembisa ukuthi where 2 or 3 are gathered in his name, there he is in the midst of them. Alibonga igama likaJesu. Amen. Akabonga uJesu ophilayo. Haleluya. uNkulunkulu ke uma ezosiza abantu endaweni usebenza ngomuntu afaka umbono wakhe nomthwalo womsebenzi kumuntu. Ngoba ekubeke inhliziyo kamfundisi uhlongwane uba kulethwe lemvuselelo igoli kaNkulunkulu alikwandiswa kwesibalo sebandla. Alibonga amaJesu. Kodwa igoli ukwandiswa kwesibalo sabantu abaphunyuka ekulahlweni kwesihoko bawungena ekuphileni nasekuthokozeni kwasezulwini phakathi. Yebo. Alibonga igama likaJesu. Haleluya. Abanye abantu bazomangala uma sekufikwe ezulwini, abanye bengasalingenanga izulu baye esogwini. Bomangala uma bethola ukuthi into abayiyeka eyayizobasiza babeyiyeka ngokuthi bakhwelezele isonto labo. Ethi ngeke ngiyithathe into eshunyelwa yilabana bathi basindisiwe. Ngoba bafuna ukukhipha abantu emasontweni nabo, bafuna ukwandisa isibalo, abeke zonke izathu, kanti into ezosiza yena ayimayelana nokuphuma kwakhe nokungena esontweni elithile, ayimayelana nokwanda kwesibalo sesonto elithile, imayelana nokuthi yena igama lakhe liyalotshwa yini encwadini yokuphila, iphakathi lapho uchithela lapho ejabula khona noma lapho ekhala khona. Amen. Ayikho into ebuhlungu njengokumela into engezokumela uma usisenkingeni. Umuntu oye wamela isonto kumele into ukuthi uma eseyidinga yena ingammeli. UneJuda Iscariot problem. UJuda wafika wakhaphela ngoJesu, wanikela ngoJesu. Ngeke bazalwane. Wathatha imali kubaphristi abakhulu wathi nizonginika malini uma ngimkhaphela. Ngaze ngamyeka umuntu owaziyo utho ngezono nazo zabantu abangazi lutho
bekufanele ke bangazi ukuthi bandla ngoba nabo bayingxenye yalesi sono ukuthi utebulele nje nabo ngithi babakhokhile anibonge igama Jesu kuyazwakala bazalwane ukukhwelezela nokumela into ngekuyimele kuhlupha kabi uyimele into mase kufanele nayo ikumele ingabisakumele ababezonda uJesu kwafika isikhathi lapho sokufanele bammele nayo abasameli bathi pho uthi asenzile iBhayibheli imali abamthenga ngayo wayithela phansi ethempelini. Look at the foolishness of demons. Kuba ukuhlonishwa amademoni amhlonishwe ukuthi akathola imali ngoJesu usegcina akasatholi kokubila akasatholi Jesu akasatholi namali ufa uyayihenga uselahlekelwa uJesu walahlekelwa imali egcineni walahlekelwa uye. Alibonga igama Jesu. Amen. Uqola wazihenga ngoba umuntu oyihengile igaranti shobe ukuthi uyasonda shobe ukuthi uyakhola igaranti ukuthi umuntu oyihongile uya straight to hell. Umuntu oyihengile phela izono uvama ukuyivuma before ayihenga. Nansi into asuke ayikhohlise ngayo ngoba wazi kahle ukuthi izwi lithi izono zonke zathethelwa and uNkulunkulu ngempela uyayithethelela izona. Ayivumeke zonke izona azaziyo uNkulunkulu ayithethelele zonke. Akumayiqeda ukuvuma izono futhi abeqeda ukuthethelelwa nje abesenze sokugcina. Esingamnikeza ithuba lokuba asivume ngakahle. Enze leso kuyibulala. Leso ke angithi izona ukuze ithethelele kumele uyivume ongakahle. Lesi kavele enze lesi ke angezolithola ithuba lokuzivume ngakahle. Asengasivumile. Afike naso sikavunyiwe sikathethe angene ngaso ngesokwe. There's one sin left. So indaba ye-suicide has never been a solution. Iwushitsha umoya ukuthi ukhathele ukuhluphekela ngapha uzofuna ukuhluphekela ngale. Kubeka lento obubhizi nawo ngapha. Shout hallelujah. Ayithola izwi lenkosi lapha ku 1 Corinthians chapter 1 verse 18. Wena ushintshe indawo washintsha futhi ne-duration. Ngoba kwalapha ukuhlupheka kwanganeno ku-limited. Ubuvele uyogcina ufika. So ke bekuvele ku less than 70 years 80 years lokuhlupheka kwakho kwanganeno. Hayi lokwangaliyana kasena limit ke lokho. Masotho eternal we are talking about more than millions of years times millions of years times. So nje wena ukhethe ukuyohlupheka kwenye indawo wakhethe ukuyohlupheka kwesidi isikhathi kunesala. Verse 18. 1 Corinthians chapter 1. Ngoba baseKorinte isahloko sokuqala sofunda ku verse number 18. Isihloko sakhona sithi ukuhlakanipha kukaNkulunkulu nokuhlakanipha kwezwe. 19 18 ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula. Ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubuwula. Qhubeka. Kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Babongcwele noNkulunkulu othembekile. Siyakubonga siyakuphakamisa ngomusa wakho obonaliswe kubantu bonke. Uyasifundisa ukuba sithele zonke inkanozo zezwe nokungalungi nokungakholwa. Baba uthi phamela sihamba kumesaba uNkulunkulu lesi sikhathi. Kaze uJesu Kristu uNkulunkulu ophakemeyo udlula ukuphakama kwamazulu phezulu komhlaba. uNkulunkulu okhazimulayo. Ilanga nenyanga akunakulinganiswa nawe ngokukhazimula. Ngisho nezinkanyezi azinakuhlambuluka ihlanzekile phambi kwakho. uNkulunkulu oqinisile nobusa phezulu kwemkhawulo yokumhlaba. Wena ungukhanya ubumnyama ongekho wona nakanye wembatha ukukhanya njengengubo. Ohlala ekhanyeni ongesondele lutho kukho. uNkulunkulu omehlaka njengamalanga bomlilo onyawo zakho njengentshele jasiphi ozwi lakho lithinta intaba ingcibilike. Owembatha ukukhanya njengengubo ozwi lakho liyisanda isiqhula amadwala. Ozwi lakho liphunzisa imbabala. Ozwi lakho lihluba amahlathi aseKhadeshi. Ozwi lakho lidala konke kube kusha. Ozwi lakho libiza ongekho ngathi khona. Ozwi lakho livusa abafileyo. Ozwi lakho liyisibane enyaweni zethu. Ozwi lakho Baba linamandla liphilile liyinkembe sikaJawulu zombili. Ozwi lakho lihlukanisa ithambo nemkantsha. Ozwi lakho lihlukanisa umoya nomphefumulo. Ozwi lakho ukungena kwalo kungukhanya kuyanikeza ukwazi ngoba ngenaqonda. Banguphelele endleleni zakho zonke. Khazimisa uJesu Kristu indodana yakho ngezwi nezwi liphuma ngomlomo wami kusihlwa. Okumelene nalo siyakuthiya konke sikubopha ngegama kaJesu emkhathini phakathi kwezinyawo zethu.
sikuthiya emhlabeni phansi kwenyawo zethu emanzini phansi komhlaba right under our feet. Sikhuluma usebenza kwakho umoya weqiniso, umoya wokuphila, umoya wenkazimulo, umoya womusa, umoya wenkululeko, umoya waphakade, umoya wobungcwele. From this moment onward, exercise full sway and every way. Khuluma uphilisa usindise wephula ukhulule wambule. Waphula yonke imicilo yejoka ney'botho zobubi ngomoya okwazi nokuqonda okuhlaniphela wamaso okholo lwesibindi wamandla nokumesaba uJehova. In this place, Holy Spirit, exercise full sway and have your way. Get Jesus Christ, let nothing opposed to the will of God pervade and prevail in this place. Get Jesus Christ. Sifazika zika Jesus phezu kwayo yonke indlebe ezwayo nenhliziyo ezwayo. Sifazika zika Jesus phezu kwerufu yalelitelo neyihlalo. Phezu kwamakhanda nenhliziyo nengqondo yabakuzwa bonke. In the mighty name of Jesus Christ. Let your glory and your presence on the right hand of righteousness exercise full sway and reign supreme from this moment onward. In the name of Jesus Christ of Nazareth, amen. Izwi lesiphambano ngokuba izwi lesiphambano kwababhubhayo lingubula, kepha kithina esisindiswayo lingamandla kaNkulunkulu. Le ndaba ibhalwa umpostoli Paul ephendula incwadi ayilotshelwa ibandla laseKorinte. Leli bandla lalingasemtateni, alibongwe igama likaJesu. As a result thereof, ukuba ngasemtateni kwalo kwenza ukuba ibe nezinto eziningi uma uPaul ebhalela amabandla ezikhuzwayo kulona kunezikhuzwa kwamanye amabandla. Amanye amabandla njengelasefeso njena kubhalwe only 5 chapters likhuzwa, 6 chapters Galatians. Kodwa leli incwadi yokuqala 15 chapters, 16 chapters to be precise. Incwadi yesibili nayo futhi yeqa ku-15 chapters. Incwadi eyibhalelwa leli bandla zinde kukhuzwa into eziningi ngoba all the people abangasemtateni ababi necharacter eyodwa eqondakalayo, ababi neculture eyodwa eqondakalayo, ababi nenature eyodwa eqondakalayo. Uma abantu bengasemtateni yonke into yabo imix. Alibongwe igama kaJesu. Ngoba abantu aba-invadwa ama-different types of spirits through abantu abadlulayo. Ngasemtateni phela kufika abantu bahlale 6 months, 3 months, 6 months from a certain country. Labo abantu ngekathi behlezi lo 3 months, 6 months baminglisha baxubana nabandawo. Amen. Abaseduze kwasemtateni. Bashiya ama-spirits abo. Baphuma nama-spirits abawaficile futhi kuyamixwa. Uma besuka beyamantaliyane kuza amajalimane nawo azomikisa nalabo abantu bendawo. Haleluya. Kusala ama-spirits abo. Uma besuka kuza amaPortuguese nawo azomisa nabahlali inyanga, abahlali izinyanga. As a result, akekho umuntu ngishiya ibandla eliseduze kolwandle eline-character ongayiqonda, neline-nature ongayiqonda, neline-lifestyle. Impilo nje yomuntu oseduze kolwandle ayiqondakali uma kunomtata phakathi. Alibongwe igama kaJesu. Bangizwa kodwa abantu abakhona. So-ke leli bandla-ke laseKorinte bayizwa abantu abakhona. Ke lali nomkhubo omuhle-ke despite lezi zinto eziningi ezikhuzwayo ezenza abacwalinga iBhayibheli balibize ngokuthi is the most chaotic church of all the churches in the Bible. Ngale kwalokho khona umkhubo omuhle lalinawo, lalinama strong witnesses of the gospel. Kwakusuka abantu bengajutshiwe umfundisi, bejutshwe yizwi elihambana lishumayela ivangeli konke okudaliweyo. Baqonde emtateni bafike ba-witness ngoJesu kubantu abasemtateni abazodlula baye kwamanye amazwe. Bakwenzile lokhu to different races kwaze kwafika lapho khona beshumayela esizweni esithanda kakhulu into ezimbili ziphambili lezinto kuso leso sizwe. Isizwe samaGreek. Isizwe samaGreek into ephambili kuso is wisdom. Everybody say wisdom. Wisdom. 2. Isizwe samaGreek into ephambili kuso is money. AmaGreek adume ngento ezimbili. Adume ngokuhlakanipha, hayi ukuthi ahlakaniphile, adume ngokuthanda nokufuna ukuhlakanipha. Whether ahlakaniphile noma awahlakaniphile that remains to be seen. Kodwa wona adume ngokukhupha nokufuna ukuhlakanipha. AmaGreek are the best pursuers of wisdom in the entire world. Ngezwa bazalwane. Okwesibili adume ngokuthanda imali nokuyifuna.
Bayazi-ke abantu abadala la eSouth Africa ukuthi ingakaveli lento yamagaraji yavula ngamasonto, ingakaveli nendaba yey'tolo ey'vula ngamasonto. Abantu ebokuthengwa kubo ngesonto bekuwa amathilomu amaGriki. Ngisho edolobheni elikhulu njengempangeni ubukwazi ukuthi iy'tolo zonke lilikhulu uyithole zivalile uyothenga ethilomu leGriki, ngoba iGriki alinazi isikhathi sokuvala ngesonto imali ikhona. iGriki libekele i-wisdom, libekele imali. Uyazizwa umuntu okhona la endlini? Shout hallelujah. Sonke uma befika laba bazofakaza ngoJesu, bafika lesi sizwe samaGriki basitshela ngoJesu. Uyabazi-ke abantu bamaGriki abafuna i-wisdom lapha sebe nama-heroes abo ezweni labo ngama-great philosophers. They hero worship those people. Uma kuqhamuka abafakaza ngoJesu laba bathi salithola ithuba lokuqhamuka nomunye umuntu ezoshayina ngaye sibe ngcono ngaye ongaziwa ngakithi. Laba abaphakanyiswa ngakithi siyabazi kodwa sesi-ede ngomunye abangamazi. Ngenkathi kufakazwa ngoJesu bona lamaGriki eba-excited baze bajabula abashumayelayo nabafakazayo. Bathi lento ethu iyangena yamuleleke kahle kumaGriki ukundlula ezinye inhlanga esike sashumayela kuzo la emtateni. Indaba ihambe kahle yazonakala lapha sebechaza ngokufa kaJesu ephambanweni ukuthi lo Jesu simtshela ngaye wafela izono zethu sonke nezenu esiphambanweni. Kwasho ukuthi basho lento kubantu abahlaniphile ngokwasemhlabeni nabathanda ukuhlaniphwa kwemvelo. Athi amaGriki never mind about the manner of his death. After all, it's immaterial ukuthi wafa kanjani. Wayengadliwa ingwenya, wayengagwazwa abantu, wayengagula afe. Kuningi okwakungenzeka. Akusho ukuthi wafa kanjani. Sitshele nina ngoJesu, tell us more about the man. We want to know all we can know about the man. We want our people back home to know about the man Jesus. Shout hallelujah. Shout hallelujah. One time telling us about the cross, telling us that he died on the cross. What is it after all? What is the cross after all? Because the cross is just an ordinary wood. Laba abebazi the preciousness, the value, the power of the finished work at the cross. The God offended. But what are we hearing? It's the first time sishekwa ngendaba yokubambelela kwethu esiphambanweni. Babhala incwadi bamuza bathi, should we just preach about Jesus, the man who died for us, and forget about where he died? Siyibale indaba yesiphambano njengebalulekile noma asithi isiphambano asibalekile, okubalekile uJesu wasifela na. Uma bachaza ngendlela abaphendulwe ngayo amaGriki bewatshela ngoJesu ukuthi amaGriki athe indaba yesiphambano is immaterial. Alibonga igama Jesu. Into which makes sense ukuthi indoda le ibiphila impilo sitsheleni mo ngendoda. Alibonga igama Jesu. Kanti amaGriki aphethwe ukuyitholela, aphethwe idiscovery, ajajuzwa ukuthi athole ihero azoyi-eda phezu kwamanye amahero. Awanendaba nokuzokwenzeka empilweni zawo. Wayesiyabaphendula kuPawuli kule ncwadi. Uma baphendula uqala athathele, uqala achaze nje. Alibonga igama Jesu. Uthi uNkulunkulu yena phela uqobo lwakhe in his nature and dealings with mankind. Unjani yena?